types of vision. Types of vision. Konto le yayenzeke kunemehluko phakathi kwembono nephupho. Vision and a dream. I-vision ke ngilenye ngezindlela eziphakeme kakhulu ngokuhlukahlukana kweinhlobo zakhona ukuthi iluphi uhlobo lwale vision. Kune-mental vision lapho uba ne-vision ngokwengqondo, yabo. Lapho kwenzakalani? Iyenza kwesinye isikhathi uma uthandaza, iyenza kwesinye isikhathi ukuthi ucabanga umuntu, uthi umuntu usamcabanga vele akufonele, uthi usacabanga into ibe siyenzeka. Makwenzeka kanjalo uba ukwazi ukuthi leyo nto leyo is a mental vision. Uthola ukuthi bokade ucabanga umuntu osondelene naye kungapheli ngisho imizuzu enganani avele achamuke. Uthi ukade ucabanga lo muntu avele lo muntu ekufonele. Uthi bokade ucabanga ubone ngazuthi manje kuza into thize ivele leyo nto ifike. Bese kuba ne-trance vision. Kwenzakalani ke lapho? Lapho uthola ukuthi ku-half sleep, half awake. Uthola ukuthi lapho uyahamba wena uyolala. Uthi mawuthi ulale maybe 5 minutes. La kulo 5 minutes mawuthi uyaphaphama kube ngathi ulele maybe 3 hours or 4 hours. For instance, mawusheshe walala uthi uyalala mhlawumbe ngabo-5 uvuke ngo-5:30 noma uvuke ngo-6. Mawuthi uyaphaphama uzwe ngazuthi manje sekuzosa. Mawuthi uyaphaphama uyavuka, hawu ngisasho ngisho kushonelana. Sokuhlobo thize le-vision lapho khona izinto oboniswa zona ngaleyo ndlela leyo. Then bese kuba ne-closed vision. Lapho kwenzakalani ke lapho? Uthola ukuthi lapho uboniswa into thize through over iphupho. Lapho lento leyo iyasondela kuwe, uyabona lana ukuthi okay ulele la kodwa manje kukhona into lobona ngazuthi iyenzeka. Bese uyavuka ukuthi hayibo bekade ngiphupha noma bekade kwenzakalani, kodwa egcineni kwakhona khona into lobo kade uboniswa yona. Bese kuba ne-open vision. Open vision ke is strong kakhulu. Open vision kwenzakalani ke lapho? Inglela behamba yobamba ngisho umuntu ophanjanelwe ikhanda. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi lo muntu uyahlela noma kukhona ngathi ufuna ukuyibamba esemoyeni. Uyayibona lento kodwa nina umuntu enihleli naye angiyibone yona. This is an open vision. Lapho uthola ukuthi umuntu ubona into abanye abantu abangayiboni. Indlela ke leyo lenemandla kakhulu yokubona izinto. Uthola ukuthi ubona isithunzi sento endlini noma kuphi. Ozose isithunzi lesimawuthi abantu bathi uqeda kubona ini bantu bakuphikisa ngoba bona kwenzakaleni abakayiboni leyo nto. Then enye i-vision is spiritual vision. Leyo ke ngiyona lenemandla kakhulu lapho uthola umuntu athi ngokamoya ngibonani ngawe noma ngokukamoya yini eshiwoyo kimi towards wena noma ke towards isimo. Then ke bese siba ne mirror vision. Mirror vision i-vision ke lena le strong kakhulu lengase noma ngabe ubani lo operator ngaphansi kwayo.
ngokwegaba zokuphiwa. Kwenzakalani ke lapho? Sikhuluma ngomuntu lokwazi kubona into like face to face. Sikhuluma ngomuntu lana lokwazi ukusitshena ngo-2026 singakafiki kuye. Sikhuluma ngomuntu lana lokwazi ukubona isikhathi esizayo singakafiki, noma okwazi ukubona into ezokwenzeka kodwa leyo nto leyo isengakenzeka. Umuntu ozosho ukuthi njengamanje uzohamba kube nento le kanje leyenzakalayo, then hamba ke leyo nto leyo bese